Ukulethwa kwalesithunywa kulo masipala waseMdoni kulandela imibhikisho ebilokhu ibanjwa umphakathi ukhala ngenkohlakalo ebiqhubeka kulo masipala. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uthi ukulethwa kuka-DD Naidoo kulo masipala kuzoletha uzinzo. Ukufika kwakhe ezomela uhulumeni wesifundazwe kuzodaleka uzinzo kulomkhandlu, abantu bayibone intuthuko ngamehlo, ikakhulukazi isimo samanzi abantu ade bekhala ngaso. Imeya lomasipala isamukele lesi sinqumo. Siyalwamukela nohla u-MEC asithumelela kulo nesithunywa esiqhamuka kaCOGTA by ubaba uNaidoo. Sizosebenzisana kuko konke abakucalulile phansi uku-implementa kona. Kodwa-ke umphakathi awuhambisani nesinqumo esithathwe umnyango. Sikhuluma-ke kuney'nkinga nje, uyingxenye yazo lozo nkinga ngoba iy'nkinga ezikhona eMdoni kunyukela kwi-district yonke, isandla sakhe siyathinteka. Kusenjalo, uThapsile Ndlela obengumphathi kulo masipala usulile esikhundleni ngokushesha. Phambilini, uNdlela wayefake incwadi yayithi uzogcina emsebenzini mhla zingama-24 kuMfumfu, kodwa ubuye wafaka enye ethi uyesula ngokushesha. Kanti-ke uNdlela akuyena yedwa osulile, njengoba nomphathi wehhovisi lezemali kulo masipala naye kubikwa ukuthi usulile.